Umbuzo wami uthi labantu abakulimaza empilweni yakho wabaxolela kanjani? Ngikhuluma ngabantu abakubetray. Umuntu owakuxoshisa emsebenzini wamxolela kanjani? Umuntu owarepha wena noma umntwana wakho usufind outhile waxola kanjani? Umuntu owakuhlukumeza usakhula. Umuntu owabulala abazali bakho and uyamazi lo muntu usaphila wamxolela kanjani? Ngicela ukhulume nami ukuthi lo muntu owakuhlukumeza wamxolela kanjani? Ngiyazi sekuneminyaka emide kwenzeka sekwadlula kodwa akukapholi waxola kanjani? Mhlasimpe omunye mengeza ukuthi obani behlelwa isimo esikanjena kodwa badlula mhlambe nami ngaxola.